Angilekelele la usekele kancane mntanami. Awu kodwa uzawuba ngcono baba. Awu uzawuba ngcono. Base Insithi ayingezi ukuthi izinto zikhambela kahle music video left right and center. Sawuqala sihlole bogogo ukuhlola kuvame ukukhanyiselwa kungaba ikhulu lamarandi. Hey Nkosi yami umntanami. Hambe kahle Sipho mfana wami. Hey. Nkosi yami inhliziyo yami ibuhlungu kodwa uzawuphila Sipho mfana wami. Uzawubuya la uyakhona. Uzawubuya noma kanjani ngiyakuthembisa. Into engiyayisayo ngile ukuthi phela senidle everything but manje still ngisangilandelela kanti inkinga yenu. Seyinenye ke ngikweletayo. Hayi nzaneni kubona angazi ukuthi ngizothatha this time because angisana nix vele. Hayi mani iphuma ngimi hawo. Uright Maraputi. Ngaba right kanjani abantu bekwelete baphe unginyanyisa nje solo bafonelana nami. Kuzolunga Maraputi nje kuseni kangaka usiwaphuzile amaphilisi akho? Nako ke nalembuzo yakho yangiwaphuzile amaphilisi manje. Mara nawe yazibhudwa kanjani wabona umuntu akukhathalela? Sorry sister man kuthe izinto zamayiqondo daziyalena leyazi akulungu and nje yazi 2 weeks engibuyile esibedlela different kakhulu yabona izinto ezenzeka la namamncane akhuluma hlela phezukwethi lento siyangibhora. Kuzolunga bhuti. Usukhulumile mara no Mike. Mara yazi ngicabanga ukuthi usu right for ukubuyela e-studio kumele sikhulume noThulani yazi. Sister Thulani kunabo loyo umuntu okugcina but then for uMike ke yena angazi ke ngoba yabo sekunabo Prince namanye ama-artist abheke wona so for mina I doubt ukuthi kuzoba nespace. Kuzolunga yazi mara but ngekuhlalela nje. Okay angithemba kanjalo wena hamba uchaye lapho mama mncane zokukhomba. Hey aseniqhubeke bhuti. All right. Wesisi awungitshele kahle niyimisele ukuhlala isikhathi esingakanani lapha kwami nalabantwana bakho labavilaphayo ngizohlala till nini la ngoba phela nangibalekela nangishiya njalo emkhukhwini ngisahlala emkhukhwini sengihlala ku-RDP nine bengihlala endlini leyinkulu la ninemali namhla senizohluphekisa mina la. Hey Nkosi yami mntana mama Simo. Hey sima sasihambeli kahle. Asinihambeli kahle kanjani nize nikhumbule mina ngihluphekayo. Angithi nine beninako konke ninganginaki. Hey Simo mntanami kwase nomntanami sokuphelelwa ngumsebenzi nendlu yadliwa wabeze konke ukubhadala lawo marende nokubhadala konke nje insiza zendlu mntana mama Nkosi yami. Manje kwase ngase nikhumbula mina kuthi angcono nibuye la kulesihlupheki benisibukela phansi. Hayi yehlisa umoya mntana mama yehlisa umoya. Akukho kuhlisa umoya sisi lo. Analo liqiniso ngoba phela ngabe beninginaka ngabe nami sengiyakwazi kunisiza ngabe ngiyanincikisa kiyo le RDP. Kodwa nje ngimangazwa noma ukuthi uSipho bekadumile avela na kuma TV manje akasaveli kuma TV. Sokwenze njani sokuphi lokuduma kwakhe ngoba phela naye abenganginaki ngingazi nokuthi ngumamncane wakhe. Isese wabe sewuyagula kumntwana wagula inyanga ezimbili zonke ahlele esibedlela. Kwabonakala ukuthi nemsebenzi vele soyamphelela. Alright sabuya kwadliwa nalezo imoto zazikhona. Kuduma yena bedumile phela vele sisi. Hayi bedumile. Kwadliwa lezo imoto kwadliwa konke sagcina sesidlelwe nendlu nezikolodo sezingazakhona ibhadaleka. Lokhu sebagcina ke vele basikhipha kulendlu. uSipho kube wase uyafa sisi kuloko ukugula kwakhe ngabe bozamtshela nini benizamtshela safika ngoba phela ningitshelanga ukuthi uyagula. Hey mntana mama ngiyaxolisa ngwase kwenzeka inkinga ukuthi uyazi na ugulela uhlangahlanganelwa inhloko. Ushukela Sipho ngukhiyela ngoba wena uphuza utiya sonke isikhathi solufuna iti angeke ngikhone ni negross icedwa ngini lapha ekhabetheni lami ngiphile.
ngiphile Sipho. Akuze into engizayenza. Wahlala wathi vithi nje kulo kushanela leli badlanyana elincane leli lolushanela ngezitsha zikagezwa lapha. Yini ukuvila abantu abasisi? Hayi, ngiyavila lapha yong. Hayi vele ngisanifuni la kami, hambani. Hambani. Sisi ngeke ngikhone ngalabantu abakho. Hambani. Hayi, mara bhuti yazi mancane uyadinga uyambona mara. Ngizongena into engingayazi ntate nami ngibona ukuthi. Mara nguwe yazi ngale pregnant yakho efile ngabe usambile sakhuluma noThulani. Hayi mara bhuti yabhora yazi hayi. Man mara sidlulile kule nto nokucala uThulani akana studio naye nje naye yafana naye. Hayi mina sengikhathele kuphela lempilo le yathi ngigezele izitsho ngoba makafika la nye yobakhuluma. Awubhekene yena mbona ngakho. Sekene insipho kugeza izitsho. Thathani impahla zenu niphume nihambe. Dana mama ngicela nje usibekezele le malanga siseza ubona ukuthi senza njani. La kunakubekezela sesi. Sengibekezele. Seniside esikhathini hleli la kodwa usola angicaci. Hey, kancane nje mntana mama kancane. Konakala ukuthi ngingakubikeli ukugula kwaSipho. Ngoba phela njoba sesadlelwa nalomuzi vele ngase ngibabathe kuze la bengaya khona mntana mama ngase ngimane ngizozilahla la kuwe. Kodwa kube nenza into lelungile kuqaleni sisi. Ngaba kukho konke lokho. Nangazi ukuthi mina ngingumndeni wakho. Nasuka nje lapho nangiflathela nanganginaki. Nami ngazibona ukuthi ngenza njani. Ngaze bangakhela na iRDP nangishiye emkhukhwini owayo la. Wayibe incane mntana mama ngangazi lokufaka lijeli. Lijeli hayi uyayiphele mntana mama ayiphele dadewethu. Linda, khamba. Isha ngikubhuti ngikho-right. Khanda. Sekuphelile. Iviki nakhaya. Angazi nami bhuti maybe le situation esikiyo lana angazi. Okay, but utreat me. Maki grandpa bhuti. Ngaba yini kodwa kuyafana isebenzi nami. Kodwa ngathi uthatha kancane. Abazi ngayithatha kancane. Enze serious abantu. Kanjani nje so? Nami ndayazi. Khumbula mangizogula. Aqala izinto eziningi bengi-ignorate la ukuthi so bengasuggest ukuthi uthathe serious. It's either clinic or serious. Hayi. Sowenza njalo bhuti. Ngithembise nje wena ukuthi uzokuthi. Because my ngikuthembi. Hayi ngizobuya bhuti. Serious? Serious. Yeah, because leyo favor uzokuyenzela mina nawo wonke umuntu anithi nawe futhi. Ngijabula manje. Okay. There lezitsha ezigotsi. Hayi ngizosukuma manje yake mekancane hayi. Sozwa nawe. Hayi. Ngiyaphila wena nje. Ngiyaphila dala ngagcina ndoda yilugwele. Ngiyibongela nje kodwa nawe ubukeka nje right. Oh really? Hayi ngiyabonga. Okay, hayi. Nawe wena ubhizinani ke? Ndoda nawe uyazi umsebenzi wami. Yo. Uyangistressa plus nabantu ngapha siniswazi vele ukuthi ama-journalist abazwani nawo. Yabona nje ngiyastressa so like bengicabanga ukwenza i-awareness yabo about HIV and AIDS. So if wena unesikhathi ne ngicela ukuthi like simeet somewhere or angazi
Awareness, I think it's a good idea, but then angikwazi ukuthembisa kwamanje yabo. Kodwa nje into engingayenza. Sister thatha number. Okay. Athi ngizifake ke. Okay, nazi. Okay. And remember, ne? Yeah. If you need a friend, use that number. Sure. Okay, ngiyabonga uzongena. Sure. Mala mngani wami, i-restaurant bengiyoyidla iviki eliphelile. Hayi mngani makuphi? Wena bokusafuna ukubuya. Hayi bo mngani. Ayabona uMike mina mngani wami. Hayi Uyangenzela. Hayi bo. Nayitho indoda mngani wami. Ha? Bekangikhiphile. Cha, Beka mngani, mala. Yokubani ngenayo? Mngani Amanda. Unjani? Ngiyaphila sithandwa. Ngiyaphila. Ubuze. Amanda lo mngani wami wakudala. Oh, amani njani sisi? Ngiyabonga ngijabule ukwazi sisi. Nami ngiyajabula sikade. Mara ngibona amazelo lento lena singasabonani. Angizothini yamazi nakuthephi. Wenzani lo maqinasi loyo? Uyamazi amadoda ngapha nangapha. Hlala tshintsha nje. Mara mina ngiyakubona konke nje. Stress samadoda. Angikhulumi ke ngokuchitha ke kowabo nabantwana. Uyazokhuluma indaba yokuchitha. Vele ngikhumbuze back kuSipho. Yakhumbula umphefumulo loyo okwade unithisela kanjani. Mpela ugcinile iphi? Mara at least manje recover. Mara ke phasisi awumkhumbulini vele nje umsithi. Ngingahlale mngani wami ngikhumbula umsithi. Awuphela vele. Sikhuluma ngomsithi la mngani wami. Awuvele ubaphela namsipho wayo. Abantwana loya. Awu uyabadlela right 10 cents. Uthimandlisa loyo. Awu overseas. Yena ngiyamkhumbula. Naloko lekhanda. Hayi mngani. Kanti indaba ngoba sonenyanga wena lekhanda liphethe. Mngani kunenkinga la ngeke. Hayi Amanda manje. Amanda. Hayibo. Hayi mngani. Hayi Sikho umuntu uzoba umama la. hayi ungasho kanjalo mngani angeke. Serious mngani wami. Hayi angeke mngani. Kasidala abahlukene nabantu banosipho. Hayi wena. Nonze kusipho umshiya pregnant. Yo. Ngicabanga ukuthi kwakhona loyo uyagula. Yo must stress sonke ke lesi inkosi yami. Hayi abantu uzokwenza kanjalo umntwana. Yo. Yazini. Hayi cha kwazi kwababhlungu shemi kwakhe shemi Amanda yazi. Maye ngiyamzwela. Ishi ngamzwela umntwana wami yazi. Sengicela ukubuza mntana mama ukuthi nizohlala thili nini lana ngoba nganicela nami le viki eliphelile ukuthi ngicela ningihambele la kwami nina labantu abakho abavilaphayo bese seniyofuna indawo kanti niyohlala thili nini la kwami. Hey Nkosi yami mntana mama. Ngicela manje Nkosi yami uthi kungibekezelela nje inyanga nanje noma zingaba zimbidlana. Kokuthi nami ngizobona ukuthi nangithola lokwephentshelana. Ngihlangahlanganise kumane sothola noma kwemasenke sekungakhe. Mane siyomisa le matshotshombini. Inyanga ezingaka sisi. Hayi sezinengi kakhulu. Thomanzi. Yey. Hayi ngeke sisi ngeke ngicela ningiphumele she. Ngeke Thomanzi inengi kakhulu. Awu ngiyacela mntana mama. Awu, Manje sisi. noma ke seyodwa ke. Iningi nayo. Ngoba manje uthi liviki ngabe ngiyaninika. Inyanga isasuka naphase singilinde ukuthi ngize ngiyohola leli pentshelana ngithole labozukwana ke ngibuke ukuthi siyahlanganisa yini nalabantwana ukuthi mane ngiyofuna amasenke noma samane mane umntayeni ematshotshombeni amana umisa ngiyakucela mntana mama Ngoba nakhona le matshotshombeni azikho ke idandi ke. Ngisasenihlala kuphi nini? sizawubuka nje sizawubuka sawahamba sokubuza labantu labane ngamatshotshombeni noma sekumazi nakutole nje ukuthi sifake likhanya sifise inhloko Kodwa uyabona ukuthi unganaki umndeni wakho kanjani. Buka manje labantwana bakho wena makathiwa sowufile labantwana bakho bazawusala kuphi la labavila pha kangaka. Bazawusala nabani? Mina ngibafuni. hayi Angibafuni sesi. hayi Ngoba baceda igrocery namanje i-empty fridge khala amanzi odwa lapha efridgini akudla kuphelile usipha kadli lokagula hayi udla hayi uyawuphuza njalo seni kusukela ekuseni uze leyotshona la. hawu Nkosi yami ngicela umane ungibekezelele mntanami hayi nami ngangingazi ukuthi kuyawuhamba kube nje ngiyakusaba ukugula kwakasifi ngoba kunje ngilogula Ngoba kodwa sisibo unginaka nami ngabe ngiyakunaka manje ngabe ngithi nali Jared liyakhanda indawo enkulu ngabe niyakha nabantu abaka
Hayi ngalokuthi nawe wasulalela labantwana bakho, wasawusanginaki kodwa mina ngwakini. Nawe saluphuma nalabantwana bakho, ngixosha nabo manje. Hawu ngicela umane ungibekezelele mntana mama. Ngicela umane ungibekezelele inyanga nje yodwa vo. Le yodwa nje. Ngawuzama nami kubakhuza nalo lelivila lami ngitshele bosuku umgezi ifshanyela. Pheke phela lapha estofini. Sengizamane ngime nje ngenduku ngelidondolo impela ngive ngimthinta. Kuthi hayi khona salusukuma la ngaselishonile sekusinde nasekuseni ngizamvusa. Azavuswe nje sesizwe kusho ukuthi umntana wakho uyavuswa makumele enzini. Angibazi abantwana nabakhula mine ukuthi baba njani ngalokuthanda kulala. Hayi lokuthanda kulala buka nje manje isimo sinjani. Mina inkosi yangisiza singangathola usho noyedwa umntwana. Kanti ihlupheke nje mawunomntwana. Hey umvuse ahamba yobasa pheke. Hey inhlupheko mntana mama. Mina ngazi sisi. Awucela manje ungibekezelele mntana mama, manje ungibekezelele nje. Noma ke ngizawubona ngizawufuna vele babuye sihlale phansi nabo ngikhulumisane nabo ngibone siphuma njani kulesimo nasesinje. Ngathi kuzoba ngcono lokho sisi. Sizokwazi ukuhlala singumndeni sikhulume ngoba ngeke ngimele lokho lengikubonayo. Bangakashintshi lento labangiyo ngeke nize ngikuvume lokho mina. Imngani ngibona uSipho yazi seka recovery akusafani. Umbone kuphi inkosi? Lesade singalingane kagogo Khesa intombi. Hayi nami ngeke ngambona yazi uyacisha ungcono phela ubuye egulele umhloyi. Hey futhi. Hayi phela nami ngisho wangifakela nje lokugula kwakhe ngakwazi ukuthi cishe samgcwaba futhi mngani wenze kahle washiya lapha hey ngoba hayi mina ngibona nje ngiyashiya uDruzi ngamshiya nini. Mkhozi. Wasayishiya ngifakela mina. Into nje yenza manga ngifuni. Amngani omphathi nami sekhona into engithandayo ukungani yazi nawe. Ungasho ntombi. Serious Mkhozi. Basi mina elento yakho ukuthi uhamba uyashiya ngene uyaphuma ayi Uright kakhulu ke mngani kubuthi uyazi ngiyangisiza. Mngani wami. Ntombi hayi lento yakho. Hayi Mkhozi. Iching ntombazana. Mina ngibuya ekudeni. Ngitshele mfazi awazi. Usho nje? Ha? Manje umuntu engathandana naye but it's a long story ngizobe ngikutshela. Hayi mngani woza nendaba wena uyazi mosihlezi soyithu. Woza nendaba ntombazana. Mngani yazi. Mangicabanga lento leya bathi asingitshela ngoba ngingaphathi umtshela. Woza nendaba uyazi hlezi soyithu ngake ngatshela abani mngani. Mngani yazi. Yazi ngeke ngathandana nomuntu igama lakho ngothiwa uJ. Wayengithanda Nkosi. Hayi indaba yokudlala intombazana. Wayengithanda angenzela yonke into. Bathi inkinga yaloyo muntu loyo ayi wayi control freak. Angafuni ukungibona ngihamba nomuntu qabanga into enjalo. Bathi into ayenza ibhlungu. Khona umngani wami okumfana ngade vele he was my friend from primary school. Yeah. Ngangiclose naye umngani wami. Wathi angangibona nginayo etshela ukuthi ngithandana naye cha. Ayi ngoba phela yabazi kanjalo vele. Into ebhlungu wayenza wagcina bulalelo yomuntu loyo. Uphi manje usejele 15 years. Ayi ngani shiya njalo lapha meke ichubeka nempilo lives go on. Uyangibona mina sebenza ngemali. Mangabe nalo nakakhiphi samshiya. Adlali. Hi. Ladies. Hey ntombazana. Hayibo. Ngiyabheka indaba zodwa. Nawe. Hayi, angisanazi esibangani bami. Hayibo, sikhiphani mama. Bantwabami njengoba nginibizile nje uthi senibuye esihlaleni phansi isikhulu. Simo siyabheka mamncane wenu ngendlela alwa ngakhona. Mamncane wena akasifunda khaya. Akasifuni la khaya. Maya bantwabami ngibe bathe nyazama kucela inyanga ezimbili. Wala waphethe. Ngathi ngicela inyanga eyodwa wala waphethe. Manje ke bantu abami lengikubonako mina angazi ukuthi singenza njani ngabo ngibizile ukuthi asesihlaleni phansi singenza njani. Uyabheda khala ngokudla kwakhe khala ngako konke nemafriji kuze kudla kuze namanje besangitshela bona nje ukuthi
uyile Sipho wehla uyenyuka nelikomishi yeke endlini nakakhona yeka uyehla uyenyuka nawe ngalapha yeka omcambalala hayi asesishintshini bantu abami nawe sofanele uzame nje ungathi uyavuka mntana ungathi uyavuka akuzofuneka ufuna umsebenzi noma nje sengicela kumakhelwane ngimane ngibawashele zokwenza njani vele uyabona nje konke ngiyakubona lokungivisa kuhlungu kakhulu kodwa ngibe ngizicolele le ndaba ya June kube ke June yawulana ngabe uthi lo mntwana ngiyambonga babo wakhe ngiyayibonga le ndoda uthi nje amana sibambele yena manje kufuneke sibone senza njani Sipho uthini wakhumbuka njengoba nje inkinga enginazo akusinde yodwa nje ngiyafisa nami ukutshintsha simo kodwa nje thembisa nje ukuthi hayi asibuke nje kulamalanga la kodwa mina ngiplan ngizobuya kuMike siphinde sikhulume sibone ukuthi kuma CD ngoba nasikhathi phela ngisesibhedlela ngashiya ngirecordile ngithi ekuguleni kwami kuma CD uma sales ukuthi kwahamba kanjani uze into kwathengiseka mhlawumbe ngingaba nayo iplan ke noma ke mhlawumbe sesiyemkhashweni namasi kodwa nje ngiyamthembisa kwenje bengicela ukuthi nje manje kwashimo mina nje ngiyamthembisa konke ngizophuma nazo Mike ngiyamthemba konke ngizophuma nazo ungathi uNkulunkulu angasisiza abantu abami noma sengile mchashweni wentini vele ayikho imithi ngoba phela kususa umuzi phasi ngilenye into ngasafuna uthenga esenke uthengeni noma singaya ematshotjombeni siyothenga khona ligodo bayathengisa labantu enazi yadura ke lengodo zalabantu angafuni vele umqasho ungcono umqasho bona kanjani sibekele nje isikhashana indaba ngokuncane plan mina ngizoba nayo angisakutholi ngisho nebuthonge bamnine nithi lele mina sengakalali ngila ngaphandle kunalomzimba la ndlini umoya wami la ngaphandle yeka njalo kuzima kuwona lithi special nakini inzima kuwona kodwa nje ngithembisa baphinde usukumele lo muza sawuba nendlela yokuphila futhi asishiyeni bantu abamzazami ngenathi bese simhle basishiyeni hambani I can tell now how it got me. Looking all around and nobody like you. Got set up, the life all set up, okay. I was all alone in this road, all alone. Got take one shot in the night, hey. Making you my queen for the night. Forgetting I'm the one who promised lies, yeah. On my head, do this spinning, now I'm alright. Blessing all night, palm grind that thing. Fun. Long time no see. Why not? Weird. Majida nesipani. Yes, ndofika buka uPrince ukuba the day before yesterday. All kind. Ngibonile the first day. Ngiyabona ukuthi fana ngithi amasabe but job but what I'm nice to see ukuthi ntwana yami ngijathuliswa ukuthi wena you are really gaming any game yakho, you know. You can't leave the game out, ntwana yami, but you are still part of this game. Amaratafan, no one. And manje ngicela nje ukuthi uphathe kahle uyenze ngiyaqala ukuthi Mike ngakhala khala nawe angiyasala uphathe kahle this time but ke bethu ngizangale ndaba yazi phela ngingceke kule game ubizele kule kanti khamba kanjani ufuna ukuyela studio sure. Yazi ke lento fana kithi khona la sekumele idlale khona. Yazi inkinga yini? But there is no problem, ne? Uzobuyela studio. But at the moment, ne? uPrince ngibhizi ngama gigs akhe all kanti ngizoba nama gigs akhe futhi we country amaningi vele la nationally, ne? But kunenye intwana futhi entsha ne ekhiphile uG yabona iyabasa. Enujinjo ngoba khiphile manje kusamele naye ngiyopromote but uJinjo uzakuye before sengiqede Prince of which intwana yami hey
sekahle chaza ukuthi vele ngiyela bheke lani. Antona, you need to join the queue. There is nothing that I can do. You need to join the queue because kwenze njani ngama bookings ka G. All right. MCT, baby, we need to start afresh everything. Yeah, no, Donna, we will see from the management meeting. From there, I'm going to cop to see, but as easy as I need to make calls or to see who to print izinto zakhe zihamba kanjani. Okay, I understand that, but then kumele wazi ukuthi simise out. Plus akhumbula mawufika lapha. Kumele wazi ukuthi izinto kwamanje azingipheleli kuphela. So ngathi kungaba fast. Antona aymasala, but when impintshi yami uyazi mina nawo sigazi ne. I will always be there ngasala. But another thing Ntwana yami, ungicheckele umagogo, ngabe umagogo sasegrand. Sasegrand but yazi ukuningi dependent. Zena hlala jabini, mina ngibe grand. Okay, hayi ngizothuma ubheki ukuthi ayocheck ukuthi umagogo unjani yabo because isimo sakho as you are in the line but you need to focus. Senza amakhadi phansi ukuthi yami yabona. Okay. Chapo ke Ntwana yami sobonana ne. Baby ngibona ukuthi so right. Ulandele kahle ushini ngiyakho. Oh yemfana ngithi hayi uji yeah uji. Nathi athi akunenkinga mpintshi. Sithi wodumo. Sithi wodumo. Ujimeni nazi ndoda isikhathi sami. So nje idomo. Ayamtshela. Yeah, uyazi ngiphethe nabantwana. It's always ikhamba. Ngiyezwa bathi kuma travel nyana money issue. Angajabula kodwa but mina ngithi come to the game and come to the bay. Okay, fana ufuna uhlale phansi ufunde ukuthi izinto zenziwa kanjani ne. Okay, I understand. Mara yazi ngithi nje. Be careful. Ngiyakubona ngathi ayibambekile. Uthi nami ngiyala asithi. Ngakuze ngikhuluma kodwa uyabona nawe ukuthi manje isikhathi sakho. Andona isikhathi sakho saphela. Mina nje ufuna uhlale phansi udonse umoya ufunde izinto general. Okay, amasho njalo ukuthi no stress but anyway, good luck again. Yeah, Sithi wodumo. Of course, siyayona. Mara wena njalo ifisicela ukuthi asambe samoya mshado ngoba thina singashadana. Hayi ke Yes. No angimkhoshela Ayenza lakithi. Uthi awafike bangani bami awafike. Uthi liyaphi? Sibeselile straight. Noma ngani? Umuntu esinjini. Amtshele vele isikhipana nasi. Ayizwo. Mike bele bangasebenza isebenzi. Khosana ama-assistant amasha manje. Amtshela ntombazane ayibona ile ngaba lapha. Amtshela ukuthi akahlahlamba shiye phansi zonke lezi. Ngisho wena ngani? Yes, amuve on yempilo yabomini. Shiya zonke ku. Ngani yaphanyisa ke beyangitshela ngoDruze phela ukuthi ushilo. Dala. Manje shilo uDruze. Hayi, angiphosisa ntombazane yangazi. Hayi nganti indaba manje. Angihambi. Ukwenzeni? Hayi benza kancane mngani umuntu uba busy nezitombi zakhe. Angitshela ukuthi nini bekasematshwaleni. Ngiyabekezela. Ungeke ufike ke. Amana ke hayi. Hayi, usho ukuthini bekezelela mama? Amana phela la. Mina ngabekezela kuMike. Kuze ningibone nje ngila. Are you strong mfazi? Amanga ngabekezeleli ngihamba phambili. Hayi mngani Marias. Amani.
Angifaka ukukhuluma ukuciphiza ngiyamazi. Ngiyamazi nje. Ngibana lamadoda mkhosi. Anenzeni kanje? Mina ngihlezi ngicela ngamadoda ngaso sonke isikhathi nje. Uyazi uSipho wayemphatha kanjani? Uyazi. Ayi futhi Intombazana, ayi lemsasa lekusasa. Lento engitshela wena ke ngani ukuthi mina ngenza njani ki? Sibekezele ngani? Uyabona? I'm praying so hard I say, wanna be high on my ladder, I pray. Taking the guidance and show me the way. Show me the way, show me the way. Praying so hard I say, wanna be high on my ladder, I pray. Taking the guidance and show me the way. Yeah, manje ngikubona listing la kancane. Zokwazi ukubamba ndaba. Kodwa ngibona ukubamba le second shift ngayobona ukubamba nje ngithi. Iyathanda ukukhipha serious. Ngolethi inkomo kini. Akuthanda amapepers. Awube right ke. Angisafuna ukuphumula ngizobamba lithi. I'm gonna make you for this. I'm doing this shit for your kids. Money talk, let them money talk. I got a one and I take him shots. You talk on the phone and I throw him shot. Don't give a damn, it's just look on my block. Forget the cost and I got to the city. And wanna bring me the bed and I'm rumors are popping a canopy. They take me that crown and I Come in. Hi friend, wayivalela ilanga chisa kangaka nje kwenzakalani? Yo, yashisa yazini. Hayibo. Ngani? Yini ngathi yakhala ukho right indaba? Kwenzakalani ngani? Azangazi ukuthi uqale kulendaba. Yiphi into manje and please ungangitshela ukuthi ubongane sekayithithela nje ngosiphi. Come on ngana, wayehlala uqabela izinto ebhedana ngabanye abantu. Inkinga bengiseclinic. Ngiyotesta for pregnancy since now wazi ukuthi ngimise ama-period wami for 2 months. And then congrats, why are you stressed? Ngithola ukuthi ngi-HIV positive ngana. Oh no, I'm sorry. I'm really sorry. I'm so sorry, my friend. That's wrong and yes, because he deserves to know the truth. Ngana ungamtshela kanjani umuntu ukuthi umu-infecte nge-HIV? Come on ngana mawuqabanga. Awuboni At must na ikwamela azivikele or at test just after somtshelile. And please do the right thing, my friend. ngani ngiyazi ukuthi njalo kwamele ngimtshele but please cela indaba ihlale phakathi kwami nawe. Ngizothi mase ngiright, mase ngithola isikhathi esiright ukuthi ngimtshele. Ngiyethembisa mngani wakhe ngithuthi ngizobalazi. I'm sorry. Phela that day ufike yadini uzocheck ukuthi izinto emasha kanjani yabo. Ngabona because you are frustrated and sengithi angibuye yabo just ukuthi ngikwazi ukukusupporta financially. Then after that sizobona ukuthi ezinye izinto siyimpintsha kanjani ntwana yami. No, I catch up this. Chapelela kakhulu. Especially now that njengalolu nje ngiyabusebenzisa ngale awareness. Izinto vele ngizodinga like t-shirts, izinto ezinjalo. Izinto ezinye izinto so sizolapha njalo. Yeah, le umuthinta le issue awareness. Ngicabanga ukuthi I'm going to be in companies over in with awareness sizokusupporta thoroughly, sizokusupporta thoroughly. Hey, I got my niggas working, I got my level of praying, I got you winning with praying. Pray. I got my niggas working, I got my level of praying, I got you winning with praying, I got you working around the rise, mama. With my niggas, swear I'm not gonna lie, yeah. Nigga, they hating on me, fuck. I'm blessing the kids that give God. Nigga, they hating on me, fuck. I'm blessing the kids that give God. Kumtshwayelanga
Yangithithela wena. Hayi ikho into ngizale phuma kimi. Lalela Sithando. Hayi. Lalela ma. Phuma kimi. Sithando lalela. Futhi phuma kimi. Nonto baby. Askis. Nonto. Messing all night, but I'm crying that day. Me flexing with the ninjas every day, always telling different stories every day, my babe. Yes, ile nto engizama ukukutshela yona ukuthi this time ngicabanga ukuthi i-awareness yethu asambe senze nasesikoleni. Kubalekile ukuthi nje siyenze esikoleni because vele into serious, HIV is serious. So ngiyacabanga ukuthi nje kuzosisiza ukuthi nabantwana because abantwana bafunda lapha abadala and babukeka ba ignorance ngendaba HIV AIDS. So wena nje zama ukuthi sithole ithuba esikoleni siye khona. Then after lapho leader ne yenza sure ukuthi basinikeza isikhathi eradweni ngithi lapho sokhona ukukhuluma nomphakathi please ngicela. Yes, angeke sibe nenkinga. Yenza sure nje ukuthi hayi eradweni basithatha. Okay, asikhulule into. Hayi calile okay. Sharp. Angeniphoseka ke. Incane wakho nje ukudla ngakuthini indaba? Asimthulani yini? Kwenzeni yethu la? Uyachitha cabanga ukuthi. Awuzavuma ukuthi khona into engenza ukhathazwa yini wena uthula nangachitha? Ngithola cabuzana noCarol. Carol. Serious then ngisenza protection now thula Mbuzo njani mara lokho wangibuza iqiniso lenisebenzisa protection okay ke besiyayisebenzisa wena nabo bonke abantu ecaleni bengukhuza mina manje nguwe nalento manje ignore njani ukuthi ungasebenzisa protection to and then nini ngongitshela ngendaba zemalo ngitshela ngendaba zokuthi wena uphethe ikhanda ini cabanga uzokose eclinic na Atha ungizwa futhi nokuthi ngithini wagcinile nje eclinic ngizange nayo obanjwa yini Duke kuma naye ifuka okay mina ngenze awareness nginotify wonke umuntu ngale sifo ngeHIV then wena wenza izinto eziso ube reckless nje unganaki azi awenza iplan futhi nemini seseyindi maybe ungaya manje clinic lento serious nawe uyafana nje nawe abanye abathatha izinto kancane so ufuna abathi ufuze mina okay fine uzoyi clinic akuzikhuluma ukuthi ahamba but ke nalapho still ayindaba yakho kodwa mina bengafisa ukuthi ufike la ngokuya khona so kuzokusiza nje ukuthi clinic and mamncane akangakuthuli so uzothi uphethwe yini kuwe at least nje ungene kamerweni lale with something bantu Ikubo khona bona le crowd yayizona labantu bangifika sikaze i-crowd nje iyonke bisho athi ngifuna ngiyami kwenzakala awukho la ngila yazi umuntu ngifuna ukubuza yena ngibele ngizifuna ukubuza ngathi namarazi ngikubuza anything akunjalo when last did you do HIV test when ngempela okay azilungise lapho mina ne test yes wena ne test ngibuza wena when last did you do HIV test Mana mina ngizenze zonke lezi zinto lezi futhi angizidinga why mailing test you know what bengise clinic ngiyenze HIV test I just discovered ukuthi mina I'm HIV positive cause ngathola into phuzi hayi kuye mntana wazekushisa kanjani awutshele imphuzi ngibona manje ngani yazi mos loyo mfusi
Ngisambhekile nje ukuthi wenza njani manje ngoba ngathi uyimisele kakhulu. Uzodleka noThemba wena Ha, manje. yes. Usumshiye kuvusa. Hayi mngani lapha idala ngashiya ngakutshela ukuthi ngiyashiya Mosi. Wayiwenze so manje. Serious? Oh ngisebenza ngabantu abanemali mina abanothando. Sesakhamile ngithanda ukwenza yazi. Ngiyatshela. Angithandi uzothini usifana nami phela wena. Adlali please every day. Adlali. Kusho ukuthi mngani Adlali please mkhozi. Awuyekele into yakho. ngathi kumele ngibheke ekucala mngani before. Ubhekani? Mkhozi nayizo ngibona uhamba ingane yakusemhlophe. Hayi phela mngani lapha ngiphusha imali wenze njani manje? Unemali yamuntu uyablessa. Serious? Kakhulu and nawe khona bengitholele yena. Yo unemali kanjani? Awazi. Ngithe nje mangamba nesilokho ngibona senathi ufuna wena. And unemali ngani ngasabo ukuthanda lapha. Mkhozi but isimo sami usiyazi nawe. Khona umuntu ozomthatha nje ipreki HIV positive. Yabheda nje uyabona. Ngani angazi mara nje sokomisana ukuthi kusebenza kanjani ngoba le muntu yadinga. Kakhulu. Ngabe ubani wewe lo? Akusishentele ngani mhlawumbe uzosithola. Ngicabanga ukuthi uyo. Hayibo. Ya. Jay, ubekwa yini la? Ngibani wena? Jay, uThepiso lo mngani wami. Thepiso, uJay lo. Hospital. Hospital. Jay sam. Kumene njani? Uphumeni nejele. Ijela kuyona indawo yokuhlala kwabantu abanje ngami. Ikakhulukazi umuntu omthandayo angasahloli ejele. Indaba ngasangivakashela ejele. Inkinga ngabona ngathi le ndawo ayingilungelanga mina ukuthi ngihlale ngikhona lapha ejele ngokuhlola. Ushintshe telephone number yakho. Washintsha ne-stand number la uhlala khona. Ngina 2 weeks ngiphumile ejele ufunana nawe. Ukuthi uzama ukungibalekela. Into yenza ukuthi ngitshintshe iphone number bese khona umuntu bekade ngihlupha engifonela njalo. Lapho bengihlala khona ngashaya irent. Ngingasanayo imali ukuthi ngibhadale irent. Ngambe ngaze ngakuthola. Uthi ngeke ngikuthola. Hayi kusibengibalekela wena nje. Sinjalo. Akusinjalo. Angeke uhambe ungibalekele uhambe emehlweni ami. Yabona nje bese ngiphumile nje nginawe shaqa. Usho ukuthini manje nje? Ake nithi mhlawumbe sengibuyile. Ukhona yini ohlakule ensimini yami? Ubona ngitshela ngani uzwe ebusuku? Usukhuluma ngani manje? Sikhuluma ngani manje? Ukuthi HIV positive. Bengizokutshela kanjani? Ubonile nawe indlela wenzeka ngakhona. Usho ukuthi nathi ngibonile indlela wenzeka ngakhona. Ubufast nje yonke into yenzeka fast. Konke kwenzeka ngokusheshsha. Wangasiboni nesidingo sokuthi ke sisebenzise condom ne? Bengizoqala kuphi? Ngizamile ukustopha but waqhubeka. Uzamile. Ngizamile. Noma bebenhloso yakho ukuthi nawe ungigulise. Kanjani? Ngizamile ukustopha uzibonile nawe indlela bongakhona. Uqaleni ukwazi. Ukwazi ini manje? Ukuthi HIV positive.
into yalo Simande. So yonke leminyaka ngisejele unubhizwe hlenyuka nje namadoda. Kunamadoda nje aphayithathela nje limentsimini yami ngekho. Usho ukuthini? Ugcine ningivakashele ejele. Ugcine ningivakashele ejele. Ngiyazi siside lesikhathi vele ngikuhlupha. Osho ukuthi nami ke manje usungifakela ngithi yonke leminyaka Ngiyaxolisa. angivakashele ejele. Awungitsheli nokuthi uyagula. Izoqala Awungitsheli nokuthi upregnant. and then kwenzakala ngibaba. Ubani? Ubani behla kule nsimini yami? Yonke leminyaka ngingekho. Ensimini yakho. Usho ukuthini? Ubani okwenza ba pregnant? Futhi kubani bekuthelele ngegciwane? Jay, sithando sami, please can we talk about this? Ubani ke ebehla kule nsimini yami? Futhi ubani bekuthelele ngegciwane? Ngicela sithando sami, ngicela uhlise umoya. Sithando sami, ngicela uyisibhamu phansi, ngicela sikhulume ngale. Uphinde. Ubani behla kule nsimini yami ngingekho? Ngiyacela ukuthi ngicela uyisibhamu phansi. Ubani okuthelele ngegciwane? Usipho. Ubani usipho? Bambiza ngo-MCT. Oh. MCT. Godu. Ya uye loyo. Utholakala phi MCT? Baby, umbuzo ongaka. Utholakala phi MCT? Uhlala lestraat sengale kwaNkosi. Ngiyabona. Uyaphi Jay? Ngicela ungahambi. Ngicela ushiye isibhamile. Wathi mina ngishiye. Ufuna ukubuyela eBhayitshela? Ngenzele favor. Uhlale phansi. Ngiyacela sithando sami. Ngicela uhlale phansi. Uhlale phansi. Ngizothola manje nami. Ngiyabona.
Wodu. Awusabona. Tetel. Okay. Ehela yo. Sit. Wodu. Dala ngufuni. Aruta ngiyezwe angibiza kuthiwa khona ngubani? Kubalulekile lo. Then in store sakho nebhamu yini kwenzakala? Yamazi Amanda. Okay, maybe khona ngimaziyo that. Wena umtaxi. Hayi ngiyazi ke lento okhulumayo. Wena wenza nedor nje inkinga yakho. Wena ufakile igcibane. Ufunela ini baba yini inkinga? Hayi. Ngicela ungayenzi lento. And then wena ngolo Amanda. Ngicela ungayenzi. Ngiyacela sana ngicela ungayenzi lento ngiyacela please. Angisho ngithalile. Ushilo mpela. Amanda wakuphi umuntu lento? Usungenze umsebenzi wabalula ke vele bethi kwehle ngokuqedela endlini. Ngiqedela khona la. Ngicela bese ngiyacela. Ngicedela khona la noma. Okay, wo. Ngicela. Okay, kulungile beke sibamba. Khulu. Ngiyacela. Ingekho yonke leminyaka onobhizi. Behle wenyuka nalenda. Ngiyacela sana ngicela ungayenzi lento. Qede ngale. Ngiyacela please. Ngisibamphasi. Ungayenzi. Kodwa akumelanga kuze kufe umuntu. Izinto ezisibamphasi. Ngizanga la kuzolala lawo. No, I'm fine. Okay, ungangijubula but at least masakhuluma nawe. Futhi semsakhala. Hayibo futhi Kufa nonke ne? Siyacela futhi sengaze kufe abantu abangaka siyacela sena. Okay, mina ngiyazivuma uqala la ngiyafuna ukuthi ngiphatheke. Look, azini akumelanga ukuthi ngifuna. And bona fine ungangidubula manje. But zakho zizoqala phansi. Please cabanga ngale nto sikhulume ngabo. And I understand it's all right manje you are infected now. But there's a way ungaphumalela ngoba. Abuti vele ikhona shema indlela yazi. Ungaphila manje. It's just HIV, but then uzophila. Futhi le HIV akusinto engakufunda. Ngiyakuthembisa ukuthi nami kuyakiswa leso simo. So ngithi mawudle kahle treatment yakho ngaphinda. Ngivele yaqinisa. Vele buti ungaphila sonke siphila nako kodwa sibona na right. Siyacela ungayenzi. So please ngicela ucabange kancane. If not for us, at least for you. Because deep down I know ukuthi maybe something. But please okomntana ngizoyibonela. So yiyo nje favor ongasenzekala manje. Ngiyeke indaba yebhamu unaka impilo yakhe impilo isaqhubeka. Uthi ufakazi ukuthi bakuphi. Sebalisi so please. Please at least enzela yena if uthini. Siyacela. So ungachange. Ngifakazi walento leyo. Usho ukuthi nabantu baphila abantu bafaka ngapha. Abantu bayaphila just uma ungayiclinic. Uthi usazophila usenaphila isikhathi eside nejewe into eliyenza ukuthi uye clinic. Bazofike bakusize. Bazokunika necounseling. Abantu abaningi bayaphila. Uqinisekise ukuthi sizakhala. Uhlala usini. Oh. Ugana no Amanda. Right man. No, I don't. Nabo Amanda nabo hamba maqoma nje uyibone nje.
I can tell now how it got me. Looking all around and nobody like you. Got set up, the life all set up, okay. I was all alone in this body all alone. Got take one shot in the life, hey. Making you my queen for the night. Forgetting I'm the one who promised lies, yeah. On my head, do this spinning, now I'm alright. Blessing all night, palm grind that thing. You flexing with the ninjas every day, how it is. Telling different stories every day, my pay. Looking all around and no love in no chest. Let's go separate ways, my dear. Ain't no love, you gotta make it right. Ain't no lies, you gotta live this night. Ain't no love, Look where it got me.